bafungeke bafakwazi phela ikwami la ngeke ngizwe baba oqala phela uzoyihlalela ekhaya baba yeba lalela la suve sane nje sathi singena wasiphela cha ukubona usela umoya and nana emzini yakho kuyashisa emzini kaba lalela la ushisa phela kufanele ithi ukuthi zami zonke lezo zibona la lalela hayi kahle ndoda hayi awusilalele sila pass bafu hayi okay ngicela uqale ngeyithuleke mfethu mina igwenye entezini sihamba ngaphansi kwesitelo umgwazelo sifike nale ndoda le iyona esibhalele yathi usho ingwenye izodla mina manje ingwenye lehle ezinye ngizodla mina manje lalela ubuphethela nezigora bafu awusuke la ngiyazi kushisa kanjani bafu awuhlehla uthi udeda nawe la emfethu bafu awusukudeda kuthi yini bafu yini ngibukisa nabantu bafu awuthule amabona kude manje awukuthula umyeka awukuthula siyongivela kumabona kude hayi bafu ngicela niphumele bafethu ngeke bafethu cha ngisiza ngalento ebenginibhalele yona lalela baba usizakala ngiphi amakhamera akaphume amdedela umoya kwenze njani akhuphuka azaqeda uyangicasula yasiza ngiyacasula mina kwami mina ngiyacasula kwami ehlisa umoya mina ngiyacasula kwami ehlisa umoya mina ngiyacasula kwami wendoda usitshele masuqedile mase siyakutshela ukuthi size ngani mangiqedile ukukhuluma ngiyaphuma phela mangaqeda ukukhuluma ngiyaphuma ikwami phela la ngeke ngizwe ngani ngene ngitshele ngene ngikwami la ngeke ukubona lokho ukuthi ekuphi ngangikubona ukuthi siphume ongibona ngiphathela amabhamu sola cha ubaya ngiphathela amabhamu zokhipha ngaphandle sisale nawe sikukhombisa ukuthi thina siyingqwe nishisila phasi la kanjani usila phasi ngamshiya ayikho inkinga ngamshiya uzosala nami angithi ukhala wena nge-bounce ekade sibabili bafu sikhuluma lento kahle waswa nginikeza kahle engani uyangicrossa nje ngiyasebenza engani ngiyafika la ngafethu hawu ngiyasebenza ngiyathi ngishayisa u6 mina usuku ufika ngizangikhathi ukuthanda kwakho lokho ngingenaphi bafu cha phela umuphiku uyaphika bafu hayi kanje ngakwazi mina bafu ngakwazi mina kanti afukunama bafu awukwazi awuyangichapha manje uyangilinga yabo manje ngiyalingeka ngempela manje ngiyalingeka bafu hayi khuluma sasixoxa sini kunamakamera phela bafu hayi bafu ungangena emlomeni uyangidayisa sasibabili sikhuluma lento wawungekho futhi ungangena emlomeni bafu hayi indaba zokugwaza musa ufuna lo msebenzi bafu usho indaba zokugwaza miyeka qhubeka mfethu shiphansi indaba zokugwaza awuthule mfethu aqhubeke nenkulumo shiphansi ngoba ngewusawuthola ngokona lo msebenzi vele umsebenzi akusafuni ngizona imali yami ngizofuna imali yami khona la engazuthi khona la ungacaciseleki khona yebo umfethu umsebenzi akasawudingi umfethu usedinga imali yakhe iphi imali kanjani hayi kanti wanikwa imali phambili fakile ayibuya ihambile imali ayisabuyi bafu ayibuyi imali kusho wena lo kusho wena shuthi umdlelo hayi akusho cha hayi yena umuthi cha shuthi bafu wamskema kahle bafu sasisoba uthi ungachaze yini manje ufuna ngichaze phambi kwamakhamera bafu uyangidayisa ke manje ayikho into engidayisayo ngidayisa wenze njani wena bafu uyangidayisa bafu wemfethu yazi yena senze into oyenzayo bafu asihambeni semsebenzini wakhe lo hayi iyonto yosiza ngoba phela le mali ngiyayidinga nami nginedingo zayo le mfana lo ngathi sesijwayela kabi mhlawumbe ubone ngazuthi kuyadlalwa cha hayi futhi awukhulumeke ukuthi kwenzakalani lalela awukamniki nokuthi aqede ukukhuluma hayi qhubeka gazi qhubeka ekutheneni uthi uzongifaka ngiyafika la ngizombheka angisamtholi ngiyasebenza phela gazi angimtholi ngiyafika ekseni isemeni intambama angimfethi ngithi ngifika kuthi usanda kuphuma ungafika uthi umuntu akagwazi umuse mayiseyikhiphile imali usuyasha uthi angibuke kanjani-ke mina phela indlela engibona ngayo nami ukuthi uyangibaleka uyathi ngiyasebenza wena umahlalela ngithi uhleli wena ngithi mina ngiyasebenza okusho ukuthi wena une-bad timing shuthi umfethu mayikhipha imali lalela la yabo umfethu njengoba wena umbiza lo mahlalelo okhipha imali uyikhipha imali ngoba ebalekela ukuthi abe umahlalelo ngoba enzela ukuthi izinto zakhe isheshe izinto zakhe zenzeke ngokusheshsha ingakho akunika malini u2.5
nginamanga mfethu wamnika malini u2.5 kunjalo njengoba ngibhalile yezwa-ke ngiyezwa angiphiki awazi u2.5 2.5 angiyawazi uyawenzani-ke ngiyawazi u2.5 cha phela wahamba u2.5 bafo ngoba ngoba phambili nami manje phela ngoba ngiyayidinga-ke le mali manje kumele ngenze njani kunamakhamera bafo angikwazi ukukhipha izinto ezicasheka ngazo imake okay lalela-ke mfethu akukwazi lothi nizwe manje senze njani-ke thina i-corruption phela le i-corruption bafo wemfethu senze njani thina akubeni khona enye indlela akwazi indlela imali akasiqhamukele nayo awusiqhamukele nenye indlela ngeke bakwethu ngeke aqale kuphuma ikhamera aphuma ikhamera amakhamera awayindawo ikhamera ayindawo ayindawo ikhamera ba ngifuna khona vele ukuthi ubonakala phela ngeke ngithi ngilibeka nikwami phela cathula ngeke ngizwe ngawo wemfethu usontekameni usontekameni uyabona bafo ngiyacela bafo sakhuluma kahle kodwa mfethu inhlanhla usazenze asikhulume kahle-ke namanje asikhulume kahle mase ningifikela namakhamera azenzi njengawe inhlanhla mase ningifikela namakhamera engasakhuluma kahle ngakunika kahle imali angikunika kahle imali ayikho akade khona amakhamera ayengekho engani ngibona uyangibaleka ayaphi phuma nje ayaphi uzofuna imali yakhe namakhamera bafo angithi ufuna ukukhombisa izwe ukuthi wena uyi-scam esinjani hawu ngi-scam futhi angikuzwa ngawo lokho babuya wemfethu awume mfethu njengoba elalo uhlala la owakhona la okay awukhipheke imali bafo musungidayisa bafo njengoba manje sesivele kwamakhamera usangawuthola lo msebenzi akusana lo msebenzi ngidinga imali yami yabo nje kulamathima azona ngoDisemba ngiyothola lutho sorry ngewuqashwe ndawo njengoba vele amakhamera ngathi mina nginendaba nalokho mina mfethu lethi imali yami ngiyozama kwenye indawo ngiyaqashwe ndawo ngeke khona ufuthi efetha wena uzwe ukuthi size ngani la unciphisa ungibiza ngamagama bafo kanjani unciphisa ungangibizi ngamafuthu lawo njengoba nje kanje yabo wena wathi uyifindo nje awusuhlehla nawo hey baba khuleka umuntu ispace ngifuqufuqu mina ngifuqufuqu uyakhona sila phasi umsebenzi yakho njalo awunginyanyisa ngempela umsebenzi yami vele leyo uthi uyanginyanyisa umsebenzi yakho lezi igora lezi umsebenzi wakho lezi umsebenzi wakho lezi igora umsebenzi wakho wena ngefikele imali ungazongicasula imali manje yebo awayikho manje imali ungazongicasula wemfethu ayikho imali ayikho imali ukushayela kwakho ngizokushayela kwakho ngeke ukubona yabo ukhona ngilusa ngalusa mina ukwenze lokho ngeke ukwenze lokho yabona mawufuna simdedele simdedele ngoba manje usuphakamiswa umoya and masikudedele nangumuntu lizokupitshisa leli gule lifudu lo ngeke ngipitshizwe lo uyangicasula inkinga yakho uyangicasula ngabe usula siyeke ngabe usula wemfethu ngabe usula siyeke yewona abantu bubayeka angibathi asibayeka imake batete imani hey imani imani awuchazeke imali yampethu ibuya kanjani uyanginyanyisa akasawufuna umsebenzi wakho yewona khuluma phela kanje ngithi njobe ngiqhaphaza nje endlini yami Mbuku uphefumula kanjani manje? Angisadusile. Uthendedele. Ngeke akwazi. Uthendedele. Hey baba, khuluma phela imali kaMfethu ibuya kanjani? Cha imali lesabuya ifakiwe lapha ibuya. Kufanele nasendiyeni. Ufakile ngiyena ayibuya. Angithi ungazosijwayela. Ayibuyi. Kuphela kumele ngiyisebenzele futhi. Kanjani? Cha na ukwazi ukungimela ngithi ngihlele emzini wami nomile hlala phansi. Ngeke ngiphathwe wena nempela. Wena ngalokho futhi usondela la uzongicasula nawe. Sofoka sekuqhubeka ekhanda phansi. Ngizoshaya ikhwela mina ngikutshela ngizoshaya ikhwela manje. Ebesikhala phansi umuzi wami phela lo. Umuzi wami phela lo. Umuzi wami uzoshaya ikhwela. Umuzi wami phela lo. Umuzi wami lo hlala phansi. Sokuqhuma ngekhanda phansi.
Umuzwa wami lo ngidlale phela nini. Usuthula manje usukuncunca umlomo usuthula. Yewa, ngizodinga imali yami. Ngizodinga imali yami. Usuthula umethela amakhamera usuthula. Yewa. Umethela amakhamera usuthula. Yewa. Oh, uyashaya. Ushaya kwami. Kwami. Ngazongikhamisa umoya. Yewa ngazongikhamisa. Awukhuluma kwami, ngishela kwami. Athi sokhuluma kahle ukhuluma Lo umshaka kanjani umuntu esamba naye?